into angayenza umlaleli number 1 always ukuthi uma ugeza of course muke wajuluka geza kuleyo ndawo, and if ugezile yenza sure ukuthi uyomisisa, ungathi uzisule ngathawula yonke indawo ushiye kumanzi lapha kuleya ndawo. Okay, uyomisisa kome kahle, kubalekile ukuthi kome ngoba kukodwa lokho kuzokuvikela ukuthi kungabi khona lokwangifoma engikhuluma ngayo ngokuthi kuyamfoma. Okay, but if kuukuthi ke mhlambe sokukhona ke akuza kunokuluma, of course kuno cream ongabathenga emakhemesi, kodwa abanye bathi engathela ama cream njalo because yazi into cream why isikhathi ungasebenzi is because le fungus le engikhuluma ngayo iTaenia igama layo, angithi Taenia cruris uma ilapha ya, angithi uyazi ukuthi iyona lesi enyaweni, if isenyaweni sithi Taenia pedis, if isekhanda sithi Taenia capitis, if isemzimbeni sithi Taenia corpulus. Uyabona kuya ngokuthi kuphi, but uTaenia igama lakhe. Okay, ayi Taenia 10 Taenia. Okay, legama lentombazane shuthi yikuthanda ukuba kubantu besilisa nje. Okay, so bengithina auntie and you disturb me, you know. Mama Thichanza ukhulumele ngothini abakho nje wena angenanga. Okay, so ngikholwa ukuthi bengithina. Okay, bengikhuluma ngokuthi yini umlaleli angayenza ekhaya Mama Lady D. Okay, enye into ongayenza ngesikhathi ugeza kuleyo ndawo, khumbula ke noTaenia bakwezinye indawo ungayenza same thing if kuthini. Okay, njengoba ngishilo ukuthi ungathatha i-antifungal ucream, but nakulade ngithi ngiyakhona lesinambuzane Mama Lady D siyakwazi ukuthi usebenzisa ucream wena noma amaphilisi ngaleso sikhathi uzobulala omama nogogo kusanezingane ezingakachamiseli ezisakumaqanda. Le cream ongasebenzi kuzona nemithi engasebenzi ngoba ikumaqanda, and lamaqanda ayiprotectile ukuthi no matter lo cream usebenzisa noma yini ayizongena kule qanda. So kuthi wena usuyekile ukusebenzisa ucream siyachamisela ingane siyaphila, usubona ngathi uyabuya futhi lento. Okay, so that is why sometimes kungcono ukuthi uyisebenzise isikhathi noma usubona ukuthi kuthulile mhlawumbe 14 days nje Mama Lady D, usuyenzela ukuthi ngesikhathi ingane zaso lesifo sezichamisela nazo futhi uzozibulala. Okay, but yithi mugeza ungageza, let's say ufuna ukusebenzisa ucream. Okay, ungageza ugeze nge apple cider vinegar uyifake emanzini kancane. Okay, ispoon ufake nje enkomishini yamanzi awarm, ufake cotton wool uclean kuleyo ndawo, mase uyeke ukome ungakusuli, ukuyeka ukuzomela ngithi amanzi afudumele vele. So uvule nje imlenze. Okay, mase yabo wena usifuna ikhulume usuthi ngiyageza uma nje uyangikhwaya mengithi uvula imlenze ababona kanjani ababona bese uthi ngiyakilisa yabo wena. Okay, kulungile ukuyeke komeke kuze ivinegar ishise ngoba kubalekile Mama Lady D lento futhi iya nakumuntu osebenzisa izinto okuthiwa ama sanitizer njalo kubalekile ukuthi ugcoba ungayisuli lento ngoba kumele yoma, ngoba ngesikhathi yoma ilapho ibulala khona izinambuzane ngokoma, ngoba ibulala isinambuzane ngokuyomisa mase siyafa isinambuzane. Okay, so musu kusule noma usebenzisa sanitizer ungayisuli iyeke izomele. All right, so nayo ke usebenzisa ivinegar, apple cider vinegar kuyeke kuzomele Mama Lady D kuze kubulale isinambuzane leso. But ke muthanda ngathi muqeda ukugeza ufake kancane usawoti emanzini akho noma ubicarb ushaye nje lapha ya esithweni sakho sangaphansi uclean ngako for 10 minutes. Okay, auntie you wanna say something now, say it. Okay,